Isisindo esikhulu kahle kahle ngiqala ngokusichaza nje. Sijwayele ukuthi kube ila eswini kumuntu wesilisa. Kube esifazane ila emabisini kumuntu wesilisa. Kodwa ngosiyami. Njoba ubona iaphula neganandoda. Yabo kuma kanjalo umuntu wesifazane abe ganandoda amafetha ayeza aye kuma hips. Okay. Bese umuntu wesilisa ama hips. Yes. Abese amafetha umuntu wesilisa ahlale la. So yilokho ocontributor kakhulu kwi-weight. So mawufuna ukuluza i-weight you exercise, compliant diet. But noma exerciser uyenza izinto specific ungathi ufuna ukuluza i-weight sesikubona usuqobula i-weight nathi. Yabo. Yenza cardio ugijime lokho uzokwenza ukuthi umzimba wehle. Kodwa bese wenza i-weight uqukula i-weight nje umzimba uzosala isisu sikhona. Kodwa singabukhohlwa ubungozi bokuba obese. Okay. More obese i-BMI yakhe ingaphezulu ka25 ngoba enormally between 18 to 25. Bese ngaphezulu so overweight so obese kuza nama lifestyle diseases. Heart disease, diabetes, hypertension, cholesterol, kidney disease. Uvele kuhlangane lapho. Absolutely. So kuyingozi kakhulu.